Sanibonani guys. Nami ngivuka frustrated. Ngishuthi i-podcast Kizwa. Ngishuthi i-podcast ngi-late. But ngathi let me address this. Lento engifrustrate-ayo. Inhleki imali ekhanda for intombazane. Ubani okumele ayikhiphe. Mina seyangifrustrate ukuthi if uzofonelwa ekuseni kuthiwe kufuneka imali yokwenza ikhanda. Ngempela umsebenzi kabani ukwenza ikhanda? Umsebenzi we-girlfriend, umsebenzi womuntu onekhanda noma umsebenzi womuntu athandana naye. Amantombazane awumusixhaphaza. Nathi siney'nkinga nathi. Sinabazali kumele sibabhekelele, sinabantu abasilamayo kumele sibabhekelele, siney'ngane nje futhi. Angithola. So if wena ikhanda lakho lizohamba phambili mina ngi-understand. Ngoba umuntu onekhanda kumele azenze ikhanda lakhe. Angithi ikhanda lakho and nguwe osetha the higher standard yokuthi ufuna ukufaka inanga. Ngizazi lezi zinto. Ngibone nje ngemali ngithi iningi le. But umuntu nguye oyikhethelayo. If ufaka i-weave, if ugunda wenza in. So if wena uzofuna ukwenza into owazi ukuthi awuyi-afford ekhanda lakho, bese leyo nto leyo yaphenduka manje sewumthwalo wami. Hayi mina ngisayi-understand. Umuntu akenze nje into azi kahle ukuthi uyamdirects. Uyakhona ukuthi I-maintain, because ikhanda at the end of the day lakho kusile ikhanda lami. So if mina ngithi angikhona ukwenza ikhanda, wena uzoyenza njani? Uzokwata? Because if imali ngingenayo ngithi angikhona ukwenza ikhanda, angikhoni. So angazi, because ngeke ukuthengele abantu basekhaya ukudla because wena ikhanda lakho alenziwe. Mina nginandaba nekhanda lakho. Angithola. So intombazane nje ifaka i-pressure umfana ukuthi sekumele ufune imali ekhanda. Ifuna ekhaya kini nto nawunalo ikhaya. La imali ekhanda ongayifuna khona. Awunabo abazali. Mina mawulala nami awusho ukuthi ngizokukhokhela ikhanda yabo. Angitshelanga ukuthi kumele ngikhokhele ikhanda. At least kumele ngazi relationship yekhanda. Kumele ngikhokhe ikhanda. Funje intombazane isacela imali ekhanda i-airtime yangibhora. Because liyatshengisa lowo muntu loyo kunzima. Ayikho into engizoyiplana naye. Mina ngikhuluma ngomuntu ozokhuluma indaba zezindlu, akhulume ngomshado, akhulume ngayo yonke lento le business nani. Nje isikhathi intombazane engenayo imali ye-airtime ngempela. Bese i-expect ukuthi mfana uzoba nayo. Mina nje bafethu ayikabi. Angiyisebenzi leyo nto leyo. Angiyisebenzi because nami ngiyaphanda ukuze ngifike la engikhona. Wonke umuntu unezandla, uney'nyawo, akaphande a-maintain i-habit yakhe. Because ekugcineni lekho umuntu singavuswa ngama-message sekuthiwa sivuke kufuneka imali zamakhanda nani. Akungenzeki lokho. Siney'nkinga ey'ningi, iy'moto zethu nathi sifuna ukuzikhanda sibe kwelinye i-level, sithumele imali ekhaya, silungise izindlu emakhaya. Nje iy'mali zamakhanda. If mina uzongikwatela uma ngithi anginayo, anginandaba mina. Ungabona nje ukuthi wenza kanjani. Bakhona abafana abangamayini. Thina imali siyayisebenza. Asiso ama-Nigeria, asidayisi ama-drugs. Imali siyayisebenza thina. So wena uzosiforce ukuthi nje out of the blue sekumele kukhishwe 1,500 for ikhanda lakho leli lingasebenzi. It's not gonna work. Chris Network on YouTube. Please subscribe. We're shooting podcast. I'm on my way. So shooting a match. Yeah, I think this week we're gonna post a podcast, interview ka Sylvester, the guy who was arrested for 145 years. It's a very interesting one. You're gonna love it. Stay tuned. Thank you so much, guys. Let me go.